Ya kunjani? Ngiyaphila. Manje akazi ukuthi khuluma nabantu bini. Ngizwa baba? uPhinias uGumede. Yes, baba Gumede. Liyaphila kodwa? Ngiyaphila wena? Akufani. Ngilanga okuhlala kaNgoqokazi. Ngeke baba uzakala ukhuluma laphansi. Kwangoqokazi eNanda. Aha. Manje futhi besikade siyobona umfowethu kodaba lokuthi manje bekumele kube khona izinto esizenzayo njengomndeni. Yebo baba. Ithuna lakhe linenews lapha eRed Hill. Yeah. Manje asazi noma sikhiphela thina inews noma mhlawumbe senze njani. Awukosi yami sewafika nje ogcikela inews. Azingihlabanga khona kodwa zisexoshile ngoba asikwazanga ukusondela senzele into umsebenzi bekumele siyoyenza ngoba besifuna ukubika udaba lokuthi ena shuthi bese sicela ukungena unkosikazi wakhe manje inews zasiphazamisa. Aya ufice bani Red Hill manje khona. Sificela abantu abasebenzayo nje asibazi Thabo baba. Bangabatshela bona ukuthi kunenews. Sibatshelile ngoba bathi bona asingazenzeli izinto asifonele officeini. Bathe fonela office, bathe fonela siniyeke bona lapha eRed Hill. Phela siswami ungakhulumi nami kangaka ngoba ngimdala kabi uthi. Ngiyabuza. Ya kodwa phela na ungakhulumi ngathi ulihlaza. Bese siqala ukuchuba kuGumede ngentengezi. Ya ukuthi udayisa uba lihlaza wena yabo. Nangu umphathi waseRed Hill ngicela ukukhuluma. Awume ya sesethanda kwedineka. Uyalwazi udaba lweinyosi eziseRed Hill ethuneni kaBaGumede ngithi. Akusiyo ubaba wami ke ngakho uthawuzwa kuthe mina umfowethu angazi ukuthi ukhona umuntu owazala umfowabo yini. Awukhulumise ngicela ungekhulumise naye ngoba phela angazi ukuthi mhlawumbe ngoba uthatha kanjena ngoba mhlawumbe angazi ukuthi ngoba ngiyenzeni ngoba uyangehla. Angithi mina njengoba ngila ngise-head office. Angazi. Ngiyachazela baFhinias mina ngise-head office amathuna njengoba ngilapha. Kwakufanele bekwafake head office ngoba unekhanda elikhulu yeyiso njalo nje. Hello. Yebo. Usakhona? Kwelungile. Okay, sizakoyisela ninyo. Ya kunjalo nje ngoba phela ngiyabona. Uzobona into bathe ungayenza emathuneni. Awungeke angisangeni indaba yabo. Vele nathi niyasedakelwa vele into eniyaziyo. Awu, lalibika ngomsebenzi. Kulungileke ngisho ngalibika kulungileke. Yini elungile? Asikwazi ukuyosholeza lapha kumfowethu sikwazi ukuthola umfazi. Kulungileke. Zikuphi inews baba? Isethuneni. Ekuthuneni kuphi nendawo? Ekuthuneni kaGumede. Number neplot. Ethuneni kaGumede. Ubani uthumeni kaGumede? Awungipha igrade number neplot baba. La kuthi khona ithuna uGumede. Mina ngihlala eblock C mina. Kodwa nginomuzi lapha ngoqokazi. Grade number yalo ngcwatshiwe baba. Angifundanga anginawo grade. Benza khona eRed Hill ngenzela ukuthi sihambe siyobheka kulona sekulona ithuni. Hayi kulungile hambani kulungile ngoba phela ngiyabona ngiyangihlukumeza kulungileke. Hayi baba kulungile ukhuluma nomkhizi baba. Hayi angifuni ukukhuluma nazo khuluma noNgcobo. Kulungileke. Uzothini kuba uNgcobo ukhuluma nani? Kulungileke. Yini esilungile manje ngoba sicela Sawukhuluma noMapholoba. Hayi nani kulungileke. Sawukhuluma noMapholoba. uMapholoba loshilo musitela yona thina. Ngicela ungikhiphele inyosi. Ucela ukukhiphela inyosi nomfowenu ngoba ufuna ukuyoshweleza wena ufuna ungena umkakhe. Ngani uyalazi yoda pho ngisise ngani? Akangike nami ngomkhizeke manje uzokukhiphela inyosi. Uyelo wanqaba ukuthi sikhiphe inyosi. Uyena yini wanqaba? Ngiyabuza uthi uye wabusa nami futhi yini inkinga yakho wathi ngiyakubuza uyangibusa futhi. Mina baba awukazi ukukhuluma nami akekho umuntu oseke wafika lapha eoffice ukukhuluma ngenews. Nangu nje ukhuluma ngocingo angifikanga office ngilana nje. Sengisho ukuthi udabona ungakaze lifike kuningi. Thatha nayi number yami ungifonele. Ungifonele phelela airtime manje. Nginikeza ke baba. 06 Yeah. 0 Yep. 22 522. Bhala igama lami ke lapha. Uba igama lakho baba? Igama lami uPhinias. Bani? Phineas. Phineas brother no. F I N Yes. E Yes. Y A S I T O R Z. Sorry,